Letha ingcwele. Ikhuleke enkosini yamakhosi ezulwini, makhosini abefundisi, abavangeli, abashumayeli, abakhokheli ebandla lonke lingcwele lasezulwini. Bantwana benkosi, la engiguqe khona ngingedwa, ngiyasha mina ngedwa, engisondele kakhulu emlilweni ovuthayo. Ngiyacela ezulwini ukuba uNkulunkulu angikhumbule konke okufanele abantwana bakhe kube yikhona kuphela. Ngiyonxusa ezulwini ngesihlabelelo se-180, 180. Wozani nonke zizwa, zizwa seliwasiwe ngalelo siko. Wozani nonke zizwa. Nkosi yamakhosi, ngicela ukukhuluma okuzothandwa nguwe, kepha kungaba okuthandwa yimi, kepha ngicela ungene kimi, uNkulunkulu. Amen. Ngikhulume ngengikubonile nengikuzwile. Shembo ingcwele emthetheleli, ngicela la ngiguqe khona ngithethelele lapho ngone khona nala ngishayise khona, kuze abantu bezwe izwi lakho. Wena uNkulunkulu usithethelele sisebuhleni, wathi sonke uyasithethelela ukona kwethu. Amen. Ngakubona ukuthi impela uNkulunkulu umthetheleli. Ngaqhubeka ngalongibhekile, Nkosi yamakhosi. Kuyahlupha ukuba idliwa. Kepha ngiyacela incwadi yamazwi ahlakaniphilekho. 24 verse 17 18 19 29. Angincede omunye kwabangcwele. Ngibukile nalapho, Nkosi, abanye sebehleli ngaphandle, kubonakala ukuthi abazobuya phansi kwakho, kodwa Nkosi, wena wakhuluma wathi ngicela babuye. Nkosi yamakhosi, ngibonile ulokukhuluma uthi thethelela nani. Babuya, Nkosi, njengoba sinabo kwamanje. Amen. Ngicela uyifunde 24 17 18 19 29. Funa uJehova abone. Ungajabuli nxa isitha sakho siwa, inhliziyo yakho mayingethabi. Musa ukujabula uma ubona isitha sakho sikhubeka, sishona phansi emgodini, bese wena ungacabanga ukuthi lo muntu ungamkhipha kanjani. Ekukhubekeni kwaso. Lapho ekukhubekeni kwaso, funa indlela yokusitakulula ukuthi ungene kanjani lo muntu. Sikhonza uNkulunkulu sonke. Funa uJehova abone. Kube emehlweni akhe. Senze uNkulunkulu uma ujabula bese angathokozi ngawe, kube emehlweni kaNkulunkulu unyazi lwezulu. Asuse ulaka kwakhe kuso. Bese qhelisa ulaka komunye oniye, alibhekise kuhambathise wena. Ungazikhathazi ngenxa yababi. Musuyikhathaza ngaloyo omunye oseceleni, kodwa wena qinisela, ubheke uNkulunkulu, ubambelele uye phambili. Ungabi namona abashingayo. Musuba nomona noma umuntu angaliqhwaga kanjani la esontweni, enkonzweni, wena myeke, okwakhe uNkulunkulu waziyo ngaye. Ngokuba. Akubakhona umvuzo kuwo amashinga. Lapho-ke uyisiqhwaga sisaba thina njengoba ngimncinyane nje ngimfishane nokuba mfishane ngizogodola phela uyabonakala uyidlakela. Ungabake namandla phekwami ngoba uNkulunkulu uzothukuthela ngokudla ngokuthi udlala ngomunye ngokumbona engenamandla. Isibani sababi socinywa. Yena ngobubi bakhe kuyamphelela uNkulunkulu oyabona ukuthi lo muntu akafanele. Ndodana yami mesaba uJehova nenkosi. Mina nawe sab Jehova nenkosi. Ungahlangani nabo abaguquguqukayo. Laba sinabo abaguqukayo namhlanje uyile nhlobo kusasa akakwazi ukuhleka uma uqanganga kuye uyahlina nje. Sawubona. Yebo. Adlule angavezi nezinyo nje kancane noma kuhlekwa kumnandi akakwazi yena ukujabula. Angazike endlini kwakhe enganeni zakhe kumakoti wakhe noma kungakhi ujabula uma kunjani uma engahleki noma linye ilanga. Ngokuba incithakalo yabo iyovuka masinya. Nokubhujiswa kwabo bobabili ubani okwaziyo na? Bantwana benkosi linda uNkulunkulu ukuthi uthini ngezikhathi zonke. Masuka wena namandla angaphekwa kwenza. Ukhona uNkulunkulu, bakhona abagcotshiweyo mayibongwe inkosi. Uma omunye ona komunye bengakwazi ukuthi bathethelelane, hamba uyobika kumshumayeli. Kuzokhuphuka kancane kancane kuze kufike nakumfundisi. Kufanele kuphele ukubanga kwenu kungaze kufike kuNkulunkulu. Ah mthetheleli ngikubonile uNkulunkulu wethu ngihamba nongubane ngihleli ebuhleni izwe lakithi lijahana ngey'khali kepha wawungakahlali la khona nkosi yamakhosi wathi uma ufika sebenza ngalena ephalamende wafika sihleli phambi komnyango wafike wathi hayi nihlaleleni la mnyango anibonini umnyango lo. Kuthe uma sekunjalo ngesikhathi ukhuluma uNkulunkulu wethu kwagxabha isisu ngafikelwa indawo yokuthi angathi ngingahamba ngiye kusithekeni. Kwathi angikhipha amanzi kwafika konke nje ngesikhathi esisodwa. Awu uNkulunkulu. Cha banazaletha ifa lethu liphambi kwethu. Kuphela thina akufanele sikhale sodwa, kufuna sikhale siye kuNkulunkulu wethu. Uma ukhala uyakushembe, ushembe uzokuzwela bese uyakusula inyembezi njengoba nabafowethu ebasulile inyembezi. Ngiyamthanda lo nokusindisa. Uyasindisa noma ubani, akakhathali noma wenzeni. Uyakuthanda nami uyangithanda. Hayi ngiyakhumbula ngangithi uShembe ukhetha nje abazwayo. Noma ukhetha nje bona laba asekade bakhona khona. Ngathi ngingena kulokukholwa ngayitshela ukuthi hayi uyakhetha uShembe kodwa akasiyo lento ayiyo. Abamchaza ngayo, ngabona sengifikile ukuthi lokho abakhuluma ngoShembe ikhona kona. Sathi sihamba sisibheke eMnambithi, sigibele evenini ngemumva lapha khona amabhodlela kadrink nawo la ophuzwayo. Yahlehla imoto emqanseni omkhulu lapha yamudlula uye khona umqanso omkhulu oduze kwethempeli edala uxolo. Yahlehla nathi nginabanye othisha. Ithe mayihlehla ngase ngithi ngizoke ngibone ukuthi lo Shembe ngempela ilokhu nabakushoyo noma ukhetha abanye nje. Kathi uma ngimemeza, sasinomshumayeli uMadondo phakathi kuleyo moto, othisha namanje othisha omkhulu. Yahlehla, yahlehla, mahlehla, ngamemeza okokuqala, okwesibili ngamemeza, ngangena naye okwesithathu sasimemeza. Kuyena muntu engangihleli naye noma ngifunda noma sesisesikolweni, ngakuye ngaba naye. Yahlehla, samemeza, yasiginga imoto kiwo lomqanso omkhulu, yaphenduka. Angazi yabambeka kanjani, kodwa uShembe ngoba wayesebiziwe wayibamba, akekho noyedwa walimala. Amen. Amen. Uma kufanele siphume, ngabo oqala ukuphuma kule moto, angiphukanga ndawo, akukhona myoco owenzeka kimi, ngabe sengibavulela ngibakhipha bonke. Shembe, uNkulunkulu wethu uNkulunkulu, akakho ofana nawe, uNkulunkulu okhokho bethu. Wonke umuntu sengathi engathi uma ecabanga acabange ngoNkulunkulu wabo oShembe. Amen. Musucabanga ngabanye onkulunkulu, ukhona uphakathi kwethu. Ngiye ngakhuluma ngesabatha edlule, ngathi hayi, amakhosi awamemeze ezizweni zawo. Imeya zonke azithi uma khuluma zikhulume kubantu esihlangana nabo ezibaqoqayo, zikhulume ngoShembe. Ngoba uma zingakhulumi ngoShembe zizophelela umbuso. Amen. Ayikho enye indlela. Uma ufaka uShembe ufaka okupheleleyo, kodwa uma ushoda ngoShembe awunalutho. Uma ngifika laphaya eMafini thempeli, kuze kufike lapha ngigcotshwa khona, usethi umvangeli uDubazana sisebuhleni, umvangeli obe umshumayeli ngaphambi kwami uDubaza uthi-ke hamba uye laphaya, hamba nalo mshumayeli unjilo, uthi khona azokutshela khona. Ngathatha i-exercise lami, uMahlobo ethi hayi, angifuni le exercise mina, nali ibhuku. Ngathatha i-exercise lami ngashona kuye. Ngiyafika lapha, uyangitshela, uthi waseMafini wena? Ngithi yebo. Uthi mhla siza nenkosi iNyanga yezulu eMafini, uthi okwenzeka lapho ngangingakaze ngikubone ndawo. Uthi inkosi yayihola iy'moto zonke, uthi yathi uma ingene ethempelini yasehlala lapha eMafini phansi kwesihlahla. Ithe uma ihleli phansi kwesihlahla, uthi ngaleso sikhathi kwaqhamuka imbuzi ziholwa impongo. Uthi uma ihola lempongo yeza enkosini iNyanga yezulu, yafike yayizungeza. Uthi yanuka inkosi iNyanga yezulu, yayinuka yayizungeza, zimile lezi ezinye imbuzi. Uthi yasuka lapho yayihola yashona othukela. Sikhuluma ngoNkulunkulu wethu, wathi uma efika ethempelini lamafini wathi awu, nakhu la baba ahamba khona. Eyoshumayela ubaba mkhulu uthi wahamba la phezulu emafini, yasithi inkosi kusemafini. Amen. Bathe hamba noJosaya mathi mayibongwe inkosi. Amen. Ungamfuna yini omunye uNkulunkulu? Uzomfuna phansi kwehlathi ufunephi, kodwa uShembe uyena uNkulunkulu wethu. Nguyena uNkulunkulu wabamnyama. Ngiyabuka isizwe sakithi, hawu, siyathanda izinto kungeyizezazo. Angajabula kabi mina ngifika kule nkolo. Athi uma ngifika ngabuka ngathi hawu, nakhu kokwakithi kanti ngangene kwelinye ngingakaze ngibhabhadiswe. Bathi mayifika umfundisi wakhona wathi hayi, ayifakwa le nto isikhumba esandleni, isiphandla. Ngathi hawu, hawu, kanti ngilahlekile. Ngathi ngeke, ngiyasuka la. Ngagcina ngalelo langa ngasuka ngalinda, kodwa kwathi ngilindile, ah, uManazaretha uNkulunkulu Shem. Amen. Amen. Ngaphathisa u20 rand, awu, ngiyaxolisa, u20 cent. Niyawazi 20 cent omhlophe, hayi lo mnyama. Ngaphathisa u20 cent, ngathi ningicelele kuNkulunkulu ukuthi ngicela ukuphasa ustandard 10 matric, ugrade 12. Ngathi ngicela ukuphasa, uma sengibhala ngibhale kahle. Wahamba naye umkhokheli Mangubane, wathi uma ebuya wathi izwi lenkosi lithe inkosi ikubusise. Ngavuma ngoba wathi amen, ngathi amen. Ngangazi ukuthi kukhulunywa ngani. Lafika usuku noma ikhathi zama-exam, ngabhala, kodwa imfundo noma ngangibone ezinye ukuthi ngiyiphasile, kodwa ngathi uma ngibhala i-maths, i-mathematics, ngibalo, ngabhala ngase ngikhipha isimboli, ngatshela mina ukuthi ngizothola isimboli ethile. Kwathi uma kubuya ePitoli kwase kusho ukuthi nebala uthole yona le symbol. Ah, amaNazaretha uNkulunkulu Shem. Amen. Kwathi uma sekusongwa konke sekupheleliswa, hayi, kwatholakala ukuthi ngiphasile nami. Sizomfuna phi-ke uNkulunkulu? Cha, ngikhuluma ngizokhuluma ngengikwaziyo nengikuzwile, ngoba uShembe ukhona, uNkulunkulu ngezikhathi zonke, uphakathi kwethu. Masithi uma senza sazi, singenzi nje sakhuluma noma yini Shembe. Ngithe ngibukabuka lana ngashaya uvalo, inkosi yamakhosi ngakafiki, ngabona ngathi uShembe usephakathi. Uma ngiqhamuka maNazaretha, awu, uShembe uNkulunkulu. Ayikho into efana nale noma ifanisana yiphi la ngihamba khona. Ngiqhenya ngobuNazaretha noma ngabe kukhulunywa phi, la kukhulunywa khona ngeke ngithi ukhona uShembe. Awu, ngishiye kancane, ningithethele laphaya. Singelinye ilanga ikingike nathi imoto, sengiyahamba ngiya ngalena ethandaza lapho umfundisi umjekho ayumshumayeli khona. Uma ngifika khona, ngiyafika ensizweni yamadondo, banginika inkonzo, sengiyakhuluma ngiyaqeda, mase singaphandle bathi, uyabona mshumayeli, mdla uphuma. Nigingqika nemoto, into eyenzeka kwaqhamuka sasithuna komunye umuzi, uthi kwaqhamuka ikhumbi ebovu phezulu, ilokhuza indiza iyalana, ngigingqika khona ngemoto. Yayibhalwe ukuthi "Shembe is the way". Bayazi abaningi leyo khumbi. Yathi uma igingqika, uthi waleyo khumbi yayiza lapho, uthi kodwa yona yancedisa ngoba uShembe wethumile. Ikhona enye inkonzo engakudizisa ikhumbi phezulu, ikhona enye inkonzo khona la emhlabeni engakwazi ukuthi ibonwe itimela phezulu. Mbombela kaSitimela, sihole isitimela sakho, nguwe kuphela umholi waso. Yalezulu usukhona, siyanxusa Nkosi yamakhosi, sikhumbule uqede Nkosi yamakhosi uphuzo odakwayo. Ingane zethu, Nkosi yamakhosi, ziqinile. Ngicela, Nkosi yamakhosi, uyibambe, ngisabona zingihlonipha engiyizeleyo. Ngiyacela Nkosi, uze ungayidedeli. Ngicela ufake esibayeni sakho, landele njalo Nkosi. Uma kungaphela lokho ezweni, ingane zingaphila. Nkosi, busisa Israel. Amen. Siyabonga amazwi amnandi zenkulu mfundisi wenkosi, inkosi zimbusise. Sizovala inkonzo yesabatha lasekuseni isihlabelelo sama-200. Socela umshumayeli Dlamini wasezazi sihole ngalesihlabelelo. Nkosi imbusise. Inkosi ibusise abangcwele. Ithi.